Baba Dog, ishayile njalo. Ngibambe khona lapho Mike. Saqedela umsebenzi obalekile. Yeah. Hey Charlie, why didn't you boy? Ungafantasize ngomagubane wena. I-Gordons. I-cold drink yabo baba abane stress. Man. Every day mina nomngane wami uMike nasishayisa. Siyanatha. Funa ukufika endlini soba. Ngavuma ukufika endlini soba ho yazi bokuthethisa noma ungakayenzanga next. Kuyake kwenzeke nje ngoba 3 ekseni sisalele lo mama wala endlini aphathwe indobi ngiba nje ngokungikhuhluza ngisalele azi kahle ukuthi ngiyasebenza kusasa Charlie angifuni next angitsiphe angilume angikhwathe Charlie angiva next sengihlasha nangeforogo lekudliwa ngayo angiva next uzazibona Charlie ngazi ukuthi kunama-roll on ispray deodorant netosh yokulayita ebusuku ganga lo mama lo uyalayeka ngoba isikhiya sale khapho ngishiya ekarini akadobi next Charlie the test is too real ugcine zakagamula inyawo le-ironing board umuntu uyahlanyelwa la kule ndlu le shuthi izinto kanje zivele ziphuka so ehendle emnyango yasekamereni lomntwana siyajema nokujema i-remote control ye-DSTV ayisasebenzi ama-bishop we-chessboard yama yashona kanti lo mama lo njani lo hayi man